Sanibona bafethu, athi indaba ezivelayo zithi ikhehla sininikeza bafowethu 1 year extension. I'm very happy. I think 1 year is kind of disrespecter. I don't know why bemnikeza 1 year because akayona i-risk for me. Noma mhlawumbe basaba ukuthi kule season kuyoba nama-injuries and abanayishow uzo-recover kangakanani. Recording ukuthi I'm sure isinqumo esikanje siphathelene namafizo indlela ambona ngayo. I don't know. As a fan, I just think ukuthi ubengawu-deserve unyaka oyi-1. I think unyaka oyi-2 with an option to attend ube-deserve showing ukuthi umjida i-cover kangakanani i-distance, showing ukuthi like ubengayona thina akayendlela ohlupha ngama-injury and u-recover futhi fast. So bafowethu, I'm very happy ukugcina i-core team. I'm very happy ukugcina i-experience yakhe. I'm very happy ukugcina lento yakhe. You can see abadlali bami respect. So having abadlali abasha nabanye abazongena beqhumukela kuma-senior players anjengano-Cash, abantu asebeyiwinile i-league, asebewawinile. I think ikuphalisa, I'm not sure noma usenamakhapha awu-7 na, anginayisho, but having him I think it's good idea. Tell me ukuthi ubona kanjani. Danko.